Ubene phakathi ngokobulili sibaningi njengemdlane yengulube, ubaba enguqhwayilahle, umama engumayihlalela. Sasihlupheka sizitsheba ngengqoqo zomlomo, sisidla umthunzi siwutsheba ngelanga. Esibayeni kwakunyela izinja, yayingekho leyokudla umuthi. Besihleka abantu bethi siyahlupheka, thina sasisendleleni sisahamba. Esikole angizange ngiyigqoke iyunifomu, ngangihamba ngenyawo ngibhaduzela njengebutho likatshaka, imikenke ibhala phansi njengenyoka. Ngangihlakula emzini ukuze ngithole amabhuku, ngicela kwabanye abantwana besikolo ngibahawukele imilomo yabo mayinyunyuma ngize ngifise nokubakhotha. Ngangisebenzela abantu bengincitsha lokudla, ngangisidla lezinja ngoba bethi ngiyisihlupheki, mina ngangisendleleni ngisahamba. Umqando angizange ngiwuzwe ngisesikolo, ngikhumbula amazwane eswabile ebusekuseni. Ngangingena ethoyilethi engena wonke umntwana ngihamba ngenyawo, angizange ngigule ngoba ngangisendleleni ngisahamba. Ubaba wadlula emhlabeni, ezasezikhwela inkomo bazithatha zonke abafowabo, bathi ngezedlozi likagogo. Saqala kutsha sesisenkangala njengentaka, sesicabanga kungaselapho esizaqala khona. Ngazenzela umathanda abantu egumeni langakithi, bekwazi ukuthi umuzi womuntu ongumfazi akulanto abazayenza. Bathi kuze kwanganeno, thina sasisendleleni sisahamba. Umama walandela wadlula emhlabeni. Ngangithi mhlawumbe uyadlala uzaphinda avuke. Babuthana abantu balitshumayela ilizwi lenkosi, bathozele ngosifazane insuku zakhe zilutshwane emhlabeni. Uyavela aphinda abune njengeluba. Ngangithi mhlawumbe uzaphaphama. Le mali yebhokisi yayingekho, samgoqela ngobhayi lwezinja. Sabizwa okokugcina sazombona. Wayekhangele phezulu uMadawu engasacimezi, engasaxwayisi, engasahleki. Bamvala bamsa ngemva kwesikhala, bayamgebhela bahamba emzini yabo. Sasala sinjalo labanawami. Kungeke sizaqala khona, kungeke sizagcina khona. Kwakungela mpuphu, kungela tswayi, kungela tshukela. Sacela isikhulu esigayweni sisibambisana labafuyi ingulube. Ngaqala lapho ukuba ngumuntu omdala ngisengumntwana. Sasilala sidlidelele, sidla injetshebele silale sinjalo. Izisu zilala zikhala njengezezinja. Basihleka abantu bathi kuze kwaba nganeno. Abazali bethu bedlule emhlabeni basitshela amabizo lezibongo lezigaba kuphela. Sasala singelalutho. Babesihleka bethi siyizihlupheki, thina sasisendleleni sisahamba. Ama-results aphuma esikolo, ngangenza izimanga ukudlula abantwana bezinothi. Ngathi ake ngiyezama impilo esikhiweni lami. Ngasuka lolude lebhobola leqhude, ngaphathela izihlobo ezisedolobheni. Bafika bangamukela bathathe ngilakho bakudla konke, bangikhomba indlela bathi akula ndawo yokuhlala. Ngahlala ngenkani njengethumba, bezonde bekhiya izindlu zabo, ngiyelala emavulandini. Ngangisidla ukudla emadustbin, ngilala emakhoneni amavulandi, bengitholisa imali yamanzi leyamagetsi, bekwazi ukuthi angisebenzi. Babengibiza isihlupheki senkosi, bengibiza umkhaza, babesezindlini zabo, mina ngangisendleleni ngisahamba. Ngadideka ngadana ngabuya ngazidela. Ngacabanga ukubuyela ekhaya ngakhumbula udube ngalichiye ekhaya ngahlala phansi ngoba ngase ngixabane lo mqansa ngibheka ulwandle lukhangele kungani izintaba zokhahlamba. Ngathi ake ngizibulale ngaphinda ngaziduduza ngabuya ngadana ngoba ngase ngidelile. Ngathandaza uNkulunkulu wabona kuphela ukuhlupheka kwami. Ngathola umsebenzi ngaqhatshwa ngasebenza ngahola. Bangicela imali yamanzi, imali yamagetsi lakho konke. Ngabaqhubela ngikhangele eceleni njengesinothi uma sizamula. Yimi lo wababiza isihlupheki senkosi. Sengisima phambi kwabantwana besikolo bethi good morning sir. Betsho kimi ukujabhadwa wonda kasalimangula nenkaka. Sengiphuma kuma newspaper ngiphuma kuma TV. Ngitshaya inkondlo entombi zivula imleze abalova baze bazonde. Ngitshaya inkondlo ngitshaye phandle ngitshaye ngaphetsheya. Ngoba uNkulunkulu uselami. Ma ungangena kwele Zimbabwe ngene kwele Afrika bathi inkunzi yezimbongi yimi. Ngoba uNkulunkulu wakwena sowufanele kuphela ukuhlupheka kwami. Angisahlala ezindlini zabantu sengihlala kweyami. Angisagadi imoto yomnikazi sengigade yami. Angisaceli lutho emuntwini noma endleleni ngiyafuqa ngedlule. Abazali bami uba bayaphila babezabona ukuthi bangitshiya ngingaphi, ngaya ngaphi namhlanje ngingaphi. Ababengihlupha ngisemncane ngiyababonga kakhulu, bangifundisa impilo. Ababengixotsha ezindlini zabo ngiyababonga kakhulu, bangifundisa ukuthi ngithenge yami indlu. Abathakathi ngiyababonga kakhulu, bangilwa bangifundisa ukuthandaza. Ukuthi kusasa kuyizolo isaga sabaya nganxa beduduzana, izinotha zikucabangi lokho. Umuntu unzima engaphakanyiswa ngelinceba indlebe bantu bakithi. Ngiyababonga abalandeli bami, bangithatha la bangifaka la, namhlanje ngisesiqongeni kungenxa yomusa kaNkulunkulu. Impilo luhambo, uhambo impilo. Nginjenje mina engakubonayo kukhulu kwedlula intaba zokhahlamba. Kutsho mina obhethwa waduba umthembo wathemba ukujabhadwa wondaka salimankula lenka kumthuma eqama umzansi umhlobo othandwa inkosi. Phuma phansi elipane esitobela bize dandana kodoka jiji kuthipha amadada amaduna konqanda zibuye ziyathiya amabhanga kozobethi ziphe zakhe induku komchaza fistikisa amakasi kovula mvundla nazi izinja. Kohiyabelo babezakhe induku, kogogoligolida sithi gugli, kwabazangithi umntana esithalenjini, kwabazangenzani umntana esithenjini, wadla wapha isuhlu somnyaka. Hiyabelo! Ngicaphutsha ngale mina. Olitshona wathi nyama lakhona umntana obhengula umzilikazi kamatshobana. Halakatsha!